Shosho kube singolwa sesibona ishasha uMax Maganya uchazela abantu abangamazi ungizwe ukuthi ungizwe umuntu onjani. Mhlambe in case you don't know. Sikwada khula amakamera saphane. Mawubona ungizwe emchunu usuke ubona uhenquza. Ungizwe emchunu umsebenzi wakhe ukuhenquza nje. Into ayifunayo ungizwe emchunu imali kuphela. Ayikho enye into. And imali uyifuna in exchange of a trend. Ungizwe emchunu uma ngabe esondele eduze kwento isuka izotrenda leyo nto leyo. Yena into ayifunayo uyahenquza ufuna imali. So ungizwe emchunu umhenquzi uyabo umhenquzi nje yonke into ayibonayo ukuthi engathi ine potential yokudonsa amehla abantu uyangena lapho ungizwe emchunu. Nangempela mayesefikile ungizwe emchunu wonke amehlo athi njo kuleyo nto leyo. Whether negatively or positively but wonke amehlo athi njo kuleyo nto leyo. So ungizwe emchunu uhenquza. In return usuke ezothola nje imali kuphela. Ayikho into erepresenta ungizwe emchunu seriously. Ayikho into ayirepresentayo kuthiwa le we representa seriously and honestly akabheke inzuzo. Ungizwe emchunu kuyo yonke into omthola kuyo ubheke inzuzo and inzuzo kuhlezi kuyinto eyodwa kuhlezi kuyimali. Ungizwe emchunu noma ungamthengela imoto kodwa mawungamfakanga imali emasendeni leyo moto yakho isuke i-valueless. Ungizwe emchunu iyi-value kuwe wena omthengela yona kodwa ungizwe emchunu akanandaba nezinto. Ungizwe emchunu unendaba nemali nje kuphela. Ungizwe emchunu ngisho ungamakhela indlu ime ithi mpo. Ungizwe emchunu anandaba naleyo into anendaba nayo. Ungizwe emchunu imali kuphela uyabo. Into ejabulisa ungizwe emchunu ukuthi umuphi imali. Ayikho enye indlela ongajabulisa ngayo umacingwane ngaphandle kokuthi umuphe imali. So ungizwe emchunu uhenquza. Bengithi nje angin update. Ungizwe emchunu yini uhenquza. Umsebenzi wakhe nje ukuhenquza, ahenquzele ini imali kuphela.